Nina bomkhizi bokhabazela umlambo lo ngumusho la ufika kuwe ngqo namhlanje lo usuku namhlanje ngakapheli ephathi stroke ethi kuyazama zonke izinto akazamayo zishabalale yacela ke lapho bomkhizi bokhabazela niye kuye manje lungakapheli lo namhlanje. Ndoda khamba kahle. Yakhamba kahle. Yini uyivusa bla camera? Asengiqala ibhizinisi elisha lokushutha abantu, sengizishutha nje ukhakhaya. Othi ngiyibona? Hayi zoyenzani? Hayi bele bangizoyibona futhi uyithatha nje le camera. Iyathengwa ngiyithengile. Uyithenga malini? Iba 4000. 4000? Ya 4000. Hayi bona nto uyithatha imali engaka inangi sakete kanje. Phela ngiyasebenza. Uyasebenza? Nathi nje nina anwafuna amatoho manje usuyasebenza. Hayi okay. Ushuthe kahle. Iyogaga lebusuku mfana. Yephethu khamba kahle. Yakhamba kahle. Yazi bengihleli ngicabanga nje ukuthi asahambe nje siyovulela amatoho. Siwazanga nje amatoho njengoba nalomthakathi kamkhizi simiseka la endaweni. Nomzana wasonka kangaka nje zithini phethe nane-3 ethu ugqoke nane-3 futhi hayi uyadula bo ngiyabusa nje kimi. Hayi ngibolekile nje. Thatha phike lona leli dress ngoba ngiyalazi phela liyadula etolo nje. Nalo ngilibolekile nje leli komunye umuntu. Hayi nami uthi liboleke kothi ngililinganise nje. Hayi ngeke ngikwazi ukukunika futhi ngiyahamba mina. Uhambe kahle ke. Ngaxolisa nalitheza ngalilinganisa nathi. Anosheshe likhulume ngoba ngiyogcina senilimala kwezinye izikhathi. Hayi mina thatha. Futhi ngisengiyakupha nje bye bye. Umtshele lo muntu waleli jazz ukuthi ilale kahle.